Impunga yonyazi. Uthisha wenhlanzeko yena. Uthisha wenhlanzeko wangena nje ngoba khona indoda insizwa kaShezi yayithi unigcokama ngathi mina uma igcokama yena ake ngibe ngaphe kwakhe mina. Ngobothisha. Ngivele ngimthishe yena. Umthisha ubeyigcokama. Ngimthishe kule nto ayitshela ukuthi uyiyona. Ke sizweke lana ngizofuna nje ungichazele kabanzi ngesayidi lakho futhi ukuthi kahle kahle uShembe kuwena uba abanye bathi umprofeti, abanye bathi umuntu, abanye bathi uNkulunkulu, abanye bathi nje umfana kaShembe nje were. Sicela wena ngoba ngathi idatha liningi kakhulu mayelana nendaba kaShembe. Sicela ukuthi usichazele ukuthi kahle kahle uShembe ubani. Kungeke kube lula ukuchaza uShembe ngoba uShembe akachazeki kumuntu ongamthandi. Ukuqala leyo uShembe nje umuntu ongamthandi ngeke uzumchaza. Uzothi umtshela abekubuza ukuthi uNkulunkulu kanjani kukanje. So uShembe uNkulunkulu nje ngoba uNkulunkulu. Kodwa mangithi ngizochazela umuntu ongamthandi uShembe ngoba noma ngingamtshela ngithi ubani wayengahambi wafika kuShembe wasukuma wahamba. Ubani wayesedlulile emhlabeni wathi uShembe akahamba ayombiwa. Mesembiwe bese nememezi kathathu uzovuka. Ubani wadlula emhlabeni ngengozi yemoto. Wafika uShembe kuyena elele emakhazini. Wathi wena imihla yakhe ayikafiki. Kunomsebenzi wami engisafuna ukuyowusebenza ngawe emhlabeni ngakho ubuyile emhlabeni. Sithi nangu Lazarus esikhuluma ngaye. Ma umuntu engamthandi uShembe uyothi leyo nto ayikho. Njengoba nasenkosini uJesu indaba kaNkulunkulu injalo ayithandeki kubantu esuka iphakathi kwabo. Isizwe nje sabasinye sabanenhlanhla sokuthi uNkulunkulu noma esike sizwe ngaso ukuthi esathi masinoNkulunkulu ohleli phambi kwaso sangabe nalenkinga eyahlasela thina nabanye esinabe ohlelweni lokukholwa. Ngoba mawulalela la esizweni sabantu abamnyama njengoba thina mina ngiyiNazaretha ngithi uShembe uNkulunkulu. Alifiki indiya elingiphikisayo kuloko. Alifiki iSulumane elingiphikisayo kuloko. Kodwa umuntu ongiphikisayo ubani? Umuntu omnyama. Mawuye esibhalweni ulalela endabeni kaJesu ngoba iyona ndaba ekhona nekhulunywa ngayo kakhulu even though ikhona yamaSulumane namaNdiya but ekuyiyona enkulu ekaJesu. Mawulalela nakhona uyathola ukuthi abantu ababemphika nabangamboni ilaba phakathi kwabo. So ingakho nendaba kaShembe muyichazela umuntu omnyama ukuthi uShembe uNkulunkulu ngoba uwenzile u1 no2 no3 no4 emlandweni nasey'ncwadini zonke zake zafundwa akekho umuntu wakwenza kanje. Angakuzo omdabu waseNdiya, akuzo omhlophe, akuzo omunye nomunye kodwa abantu abangebezwe ilaba bakithi. And mufunda kuma script nangesikhathi bekhuluma abanye bethi usezelwe eJerusalem babuzana bathi khona yini into enhle. Kubuza abantu azalwe phakathi kwabo khona yini into enhle engenzeka eJerusalem. So indaba kaNkulunkulu ayichazeki kumuntu ongayithandi. Futhi indaba kaNkulunkulu iya nomemo nobizo lomuntu. Umuntu mayesimfuna ngisho ngamtshela ukuthi mina ngaqhuzuka ngagcoba amafutha ngaphila uzokholwa lena ngoba indaba kaNkulunkulu esimfuna. Kodwa uma ngabe ingakamfuni ngisho ngingafuna umuntu manje phambi kwakhe avuke uyovuka lapha angayikholwa athi leyo nto ayikho. Ngobani? Umemo ilona olungakafiki kuye. Mina kodwa uShembe mangimchaza nje kumuntu ngamtshela ngithi uNkulunkulu kwase bembonile. Kwabangakamboni uyilento abamcabanga ukuthi uyiyona. Ngoba uzothi umuthi like njengoba nje unyazi lukhona ukuthi yezwa abanye bathi hayi thina simazele emlazi ubona ukuthi vele ushilo naseBhayibhelini wathi uJesu ekhuluma nabantu
ngoba angeke kwenzeke indlela uphakathi kwabantu athi ngiyabonga wena Nkosi ngoba lokhu kufihlile kwabahlakaniphile nabafundile wakuveza ey'nganeni. Yabo umuntu mayebona mina ewubaba ke umama ke uyibonela umfana osazohlubuka kodwa bese sikhumbula ukuthi uthi uNkulunkulu ngiyabonga ukuthi ukufihlile kwabathize ongathandanga ukuthi bakubone wakuveza kulabo ofisayo nothandayo ukuthi bakubone. Okusho ukuthi banenhlanhla abambonile. Ukubona nje uNkulunkulu nokukwazi ukubona ukwehlukanisa ukuthi lo akunje kunje kuyinhlanhla. Kuyinhlanhla ngoba lento ihlula abanye uthola ukuthi emndenini bazala abaningi kodwa abeyedwa ubona ukuthi ushembe uNkulunkulu umndeni wonke ubona umuntu inhlanhla. Siyayizwa indaba. Niyamuzwa kuMr Cele lapha ya. Kuningi futhi okunye sifuna ukukwazi njengokuthi nje mhlawumbe mawukuthi unalo mhlawumbe ulwazi ukuthi kungani or indaba amaNazaretha engancwabi ngebhokisi. Ngoba abanye baye bathi hey amaNazaretha abe nesihluku ingakho nje nenhliziyo ezimwarawara. Ngabona isimanga kabi amaNazaretha yenze ukuthi nokuthi ekhipha umuntu ebhokisini. Mhlawumbe ngokwazi kwakho indaba amaNazaretha engancwabi ngebhokisi. Mhlawumbe ke lokho kungafanele siqale sithole umlando webhokisi ukuthi kwakuyini lalenzani. Uyabo ibhokisi alimplementwanga njengento yokuzongcwaba umuntu kodwa liimplementwe njengento yokulanda umzimba womuntu ngoba abelungu ngesikhathi befika la bezolwa nesizwe somuntu omnyama imizimba yamabutho abo ababefika bezolwa ngawo ayethi mayificwa isikhathi sokudlula emhlabeni athwalwe ngalamabhokisi esiwe emazweni akubo la eyongcwatshwa khona. Ngokuthi ke thina abantu ezethi izinto kuhamba kufika isikhathi sizibukele phansi bagcina ke labondle beyikhanyelanga ngoba bayakwazi thina abantu abamnyama ukusimanipulate imiqondo basikhiphe ezintweni zethu bagcina ke besiwinile kodwa bona ukulikhanda kwabo nokulakha kwabo babengalakheli ukuthi alingcwaba umuntu babelakhela ukuthi alithathe isidumbu somuntu from point A to point B. Akuyona futhi inkolo yamaNazaretha kuphela emvelweni ibhokisi belingekho kodwa lifike ngalesi sizathu. Then ke ngoba liyadayisa manje abantu abasaboni ukuthi sekungathatha imali yabo ilahle base bethi abamfake nalo kodwa nje emvelweni umuntu akaze angcwatshwe ngebhokisi. Ilokho ngachaza. Thina ke ngoba leli bandla lethe lemvelo akulona lokuvela elemvelo ingakho ke singalisebenzisi. Ma kwenzekile samlanda ngalo kufanele sibe nesivumelwano esizolenza nabamakhaza ukuthi bayasiqashisela noma bayasidayisela. Uma besiqashisela sizofika sithulule umuntu wethu bese libuyele emuva kodwa ma kwenzekile salithenga kuyasiphoqa ukuthi malifike ekhaya selihlakaza ngoba ithi into kaThixo inhlaba uthuli othulini. Ngathemba ukuthi abantu bacaciselekile emakhaya nabalaleli. Kodwa nakhona kuyocaciseleka umuntu ofisayo ukuyazi lento because yabo lezi zinto ezizama mhlawumbe umuzi umuntu echaza into ethize aziziwa umuntu osuke engathanda ukuzizwa ngaleso sikhathi. Ngisho ungalanda bani ma into izochazwa umuntu futhi ezoyichaza ngaphansi kwento ongafuni vele ukizwa ngekuyizwa ngisho iphambi kwakho uyiphikisa just because ichazwa ngendlela yokuthi wena ufuna ukizwa hayi ngoba ungayizwa. Kaze esikoleni kwakwenziwa kanjani? Ake ngithathe nje ngami thina yimina umama nodadewethu singamaNazaretha ubaba bengelona iNazaretha. Uma ifica ukudlula emhlabeni kufanele mina njengomfana wakhe ngime phambi kwakhe aholwa iswethunini. Sekubanje umhlangano ukuthi ngoba le ndoda idlulile ubaba udlule emhlabeni mina ngisebenzi challenge yokuqala leyo angisebenzi so njengoba nginganasebenzi anginalizwi ngoba ufanele uzokhuluma ukhulume ngemali yakho uthi lo akwenzile. Okay sewuthi kumndeni
uzomfihla ngebhokisi. Sengithi mina cha, ngiyacela mndeni ukuthi kungabi kanjalo. Bese uthi-ke wona ucela ukungibekela ama-option awu-2. Kulama-option awu-2 ngizokhetha ukuthi uzongcwatshwa ngesabatha, angangcwatshwa ngebhokisi, noma angcwatshwe ngesonto, angcwatshwe ngebhokisi. Kusekufika kumina ukuthi uthi uShembe ngesabatha kungenziwa lutho, bese ngithi ayi okungcono ngcwabeni ngesonto. Because bona bayi-understand le ndaba yethu yebhokisi ukuthi ayisebenzi kanjani. And nami ngikwazi ukubachazela ngoba ngikhuluma ngento ezongamelwa yibona. Sithi mina kulungile ngicela nimfihle ngale ibhokisi ngesonto. Kodwa manje nimfihla ngesabatha ngeke ngibe khona ngoba inkolo yobuNazaretha ayingivumeli ukuthi ngimephe kwesidumbu somuntu ngesabatha. Shuthi ake sikhethisane lapho ukuthi nina nikhethe ukuthi yena le ndoda ingcwatshwe ngingazini mina njengengane yayo, noma nikhethe ukuthi ayingcwatshwe ngazi ukuthi ilaliphi. Bese mina ngiyocela uShembe umusa ukuthi ubaba nje obengcwatshwe ngebhokisi ngicela ngikhiphele yena ngolwazi ngendlela yena afundise ngayo ukuthi masibe nabantu bemndeni yethu abangcwatshwe ngamabhokisi ubakhipha kanjani. Kuyenzeka. Kuyenzeka. Ngaphela abaningi abantu uthola ukuthi mhlambe ngiyinazaretha ngedwa ekhaya. Angikwazi ukulawula. Yabo njengoba ngiyintombazane, ngisho ngakuthiwa ngiyangcwaba o ngenza umcimbi. Isikhathi esiningi kodwa abantu abadala bakwazi ukulawula, ngithi yabo. Kodwa-ke mhlambe mamdlalosi, into engaselekelela kule ngcindezi evelayo singasho ukuthi ibhekene nawo. Kodwa sesisholo nje nakomunye umlaleli okhona. Lento yokukholwa noma yokukhonza uShembe ube wedwa ekhaya. uShembe uyifundisile ukuthi ngoba naku phela izinto ziningi ezinye igcina sezisiphundula. Uma umuntu engena phakathi kwamatshe amhlophe, ungene ngayifakile ingubo emhlophe. Angene aloke elandela. Kunabantu ababekile uShembe lapha abangabagcotshwa, khona abashumayeli, khona abakhokheli, khona abefundisi, khona abavangeli. Ithi-ke into yala ekhaya, uma ngabe umuntu efike ngawufakile umNazaretha azagcina ebonakala, kufanele le ndoda emiswa uShembe phakathi kwalamatshe amhlophe besimbize ethi cha mfana sesinethutshana sikubona la ekhaya. Kungabe uthando lalenkolo unalo yini noma buza nje? Uma ngabe veza ukuthi unothando lwenkolo, sekufanele-ke kusuke le ndoda emisiwe la ethempelini ewumshumayeli ihambe yenze i-meeting nabazali balomfana ukuthi cha lapha ethempelini lasemzini othize sibone kufika naye indodana yini. Sesithi-ke thina njengabantu abahleli nayo sicela ukuzonitshela ukuthi maniyibona ngamasabathi ngekho isuke inathi. Yabo, uyokwenzelani ndo baba? Wenzela ukuthi kube khona ukuxhumana kubazali abangewona amaNazaretha nomntwana wabo lo yinazaretha. Ngoba mina kungenzeka ngificwe isigaba sokuthi ngiphenduke ngibone uShembe bese ngifisa ukuba yilunga lebandla lamaNazaretha. Lapha ekhaya kunezinto mina engizenzayo abazali bami engabathokozisi, engizothi uma ngifika ngibatshela ngendaba yenkolo kungabi lula ukuthi bayi-understande leyo nto ngoba bazini amaphutha ami egcekeni. Kanti uma kufika le ndoda ithi cha sithe sihleli lapha sabona umfana wenu, and lo mfana wenu uthi uyimisele ukuba ilunga lebandla lamaNazaretha. Ngakho-ke siyacela baba ukuthi ngelinye ilanga usakhele usuku la uzosibizela khona umndeni wakho wonke sizonichazela ngalento lo mfana ngina kuyo, sibalekelana nale ingcindezi yokuthi mhla uficwa ukudlula wena oyilunga wedwa ekhaya lobuNazaretha kuvele kuthi uyangcwatshwa ngesabatha. Ingakho-ke kufanele kusuka abantu abazochazela umndeni wakho ukuthi cha ngoba wena muzothi mina ngisakudlula ukushisa futhi mina ngesabatha ngisangcwaphi, bazothi kwakho phela kona kwakho lana futhi wena kunezinto abazaziyo ukuthi awuhloniphi ngazo. Mawusho kanjalo bazoyitshoda usaqhuba lento yakho ungahloniphi. Bese fika umshumayeli azochaza buza ibandla, uzibandla lizowenza inkonzo wavuka nathi ukuthi okay baba cha njoba sila ekhaya sizokwethula lo mfana
noma sizothula lo dadewethu. Enkolweni yobuNazaretha nazi izinto eziyimthetho nemigomo ekungafanele umuntu oyiNazaretha azeqe noma azephule. Ngakho-ke sizokhonza ukuthi lo mntwana njengoba esekhetha uShembe akayikhethanga, ukhethiwe. Ukhona umuntu wala ekhaya ophansi kothuli lomhlaba okuyena umkhethile ukuthi azoba isibani salomndeni. Ngakho sizomcelela, sizokhonza ukuthi muvumele futhi nale mithetho siyacela ababa ubambisane naye, kungabe ngathi uzoniphendula enkolweni eniyiyo. Kodwa nansi imigomo yomuntu oyiNazaretha. Umuntu oyiNazaretha akamngcwaba umuntu ngesabatha, ngoba imfundiso kaShembe ithi uma iNazaretha like langcwaba umuntu ngesabatha, lowo muntu liyomcindezela angeke azavuke. Yabo, lento ichazwa ubani? Ile ndoda ehlezi ifikela kuyo. Wenzelani? Ukuze lo mntwana angabonakala ekhaya njengomuntu ozolawula igceke, ikakhulu njengoba sibazi ukuthi emndenini yethu uShembe akathandeki. Ya, Kulabe sekwenzekile-ke mhlawumbe uthola ukuthi akwenzekanga leso sigaba leso, yini mhlawumbe engenzeka? into efuneka manje nelindelekile ukuthi yena umntwana lo ayisondeze eduze kwabagcotshwa ukuze akhe uzwano phakathi kwakhe nabazali bakhe nebandla leli asekulo. Kungathi ngelinye ilanga kuzokala kuthiwa iNazaretha lingcwatshwe ngesabatha, ngoba iNazaretha lingcwatshwa ngesabatha noma ngabe kuthiwa kwenzekeni, ngeke lingcwatshwe ngesabatha. Yabo, so lento kufanele kube khona abantu abazokwazi ukuzoyichazela umndeni. Kodwa abantu abazokwazi ukuchazela umndeni obani ilaba aguqa phakathi kwabo. Hayi, asithembe ukuthi kuzwakele.